Praise the Lord. Ngibingelele egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele ubuholi balayini egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele kanye noNkulunkulu Moya Ngcwele umnikazi walendlu egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu osifihliwe, osasifihlayo, osazosifihla emandleni esandla somsa wakhe. Kungumusa kuze kube manje, kungumusa wakhe. Amen. So udumo lonke siphakamisela kuyena, simnikeza yena okwazi ukufihla impilo zethu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele bonke omama kusuku lweMother's Day namhlanje. Happy Mother's Day kubo bonke omama egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Bazalwane ke ukuba ngumama kuyisibusiso kakhulu egameni likaJesu. So umama omuhle, umama wesaba uNkulunkulu, akabi muhle ngaphandle kuphela, kodwa uba muhle nephakathi lakhe. So makukhulunywa ngomama omuhle, kukhulunywa ngomama owesaba uNkulunkulu. Ngoba umama owesaba uNkulunkulu angeke eze inonsense. Umama owesaba uNkulunkulu akakhiqizi inonsense. Kodwa umama owesaba uNkulunkulu ukhiqiza izinto eziphilayo nezakhayo. Umama owesaba uNkulunkulu akadestroy kodwa yakha. Umama owesaba uNkulunkulu ebeseba uthisha afundise ngezingane zakhe, afundise abantwana bakhe. Umama owesaba uNkulunkulu angabafundisa abantwana inonsense, kodwa bafundise into ephilayo. Ngoba umama omuhle, umama owesaba uNkulunkulu, umama omuhle akusiya umama onemali eningi, umama omuhle akusiya umama osebenza umsebenzi omuhle, umama omuhle akusiya umama ogqoka kahle nabo bonke, kodwa umama omuhle umama owesaba uNkulunkulu ebesefundisa nabantwana bakhe ukuthi ingane zakhe zisaba uNkulunkulu, bese ney'ngane ziphile ngokwesaba uNkulunkulu. Ngoba umama owesaba uNkulunkulu wakha kahle, umama owesaba uNkulunkulu akabhidlisi, umama owesaba uNkulunkulu uyanakekela. Bakhona omama la endlini, bakhona omama la endlini, umama owesaba uNkulunkulu bayisibonelo esihle ekhaya, abayisibonelo esihle emnyenini kwabanabanyeni, abayisibonelo esihle ey'nganeni zakhe. Umama owesaba uNkulunkulu unguthisha ofundisayo, ofundisa izinto ey'philayo. Umama owesaba uNkulunkulu umama ongakhiqizi
emhlabeni ukuzakwazi ukumsefa athathe special. Uyazi ngiyayinothisa ngaphandle ngemawulosuku uyatakazela apheke enzeni afune indlela enjengaphela ukudlukusha ayele lokho kusefrijini atakazela afune nje lokho ongajwayelekile zame atakazele uyahleka sandile uyahleka ngoba ngisho uke wambona esahlala edlina ngakabaleki atakazele sophini uNkulunkulu ukuthi Jehova ngiyabonga ungipha amandla ukuthi ngikwazi ukudlala indima yokuba umama ngoba kuba kuthiwa angidlali kahle naye bengekazanibone lolu suku lu-special. So ungipha amandla okwazi ukudlala indima yokuba umama ekhaya ngoba uma uyakwazi ukubhekana nezimo abhekane nazo zonke izimo akwazi umama ukube esayidini labantwana bakhe izinto mphetha aphinde akwazi ukube esayidini lobaba namyeni ngenxa yokuthi uma uyakwazi ukubhekana nazo zonke izimo nalapho uphetha khona uma uyakwazi ukunothisa nezinto engasahambi kahle. So umama akaveli kuze kufika la kumoshakala khona mamshabalala ekhaya kodwa ukhona umama ngoba umama uba leso lokunothisa ukuthi hayi manje kakuje kuzomoshakala. So akuze kumoshakala izinto umama ekhona kanjalo ivi nasemadleni makulomama akufanele kuze kumoshakala izinto kulabo mama ngoba mama baneso lokunothisa izinto yinto uNkulunkulu akuphe yona leyo. So usuku bayizidididi uvumela usathane azotshontsha into wena uNkulunkulu akunika yona yokuthi umsebenzi wakho ukunothisa ukuthi izinto akufanele kuze kufika la imoshaka khona kodwa kube negama elibizwayo ngothiwa mama. Bakhona abantu abanshoyo lapha endlini. So kuyilanga lama-last day abamama abaqinde babe strong ukuze bakwazi ukubhekana nazo zonke izinto ngoba mangabe ungumama unomgogodlo wini zizakushaya phansi izinto. So kubalulekile ukuthi uqine ube strong. Lento izokwenza ukuthi noNkulunkulu akwelekelele nalawo ongakhoni khona. Ngiyabe ngiyambonga uNkulunkulu engakamukela ivangeli lokuphila, ivangeli leqiniso ehlukanisa intombazane nesono. Ngahlukana nesono intombazane ngase ngawela ezingeni lokuba ngumama. So that is why ngithi uyabona uNkulunkulu engipha amandla okwazi ukudlala indima yokuba ngumama ngokuphelele. Lento eyenza ukuthi ubaba mayebuka endlini abone ukuthi ngiyadizeva ukuthi kube nezinto engiyitholayo noma engenzelwa zona. Lento ngakwazi ukuyiphila sonto entombazaneni bami ukuba intombazane ethembekile. Ngangena emshadweni ngaba umama othembekile ngoba ngaqala entombazaneni ngathembeka. So even ngisho sesihlezi ndawonye uthando lwethu luqiniswe ukuthembeka kwethu. Sabamba iyalo namazwi abafundisi abahombethe enkosini. Even noma ngabe wayesezile zonobona ekhaya weza wacela sanikeza inkomo nembandela ukuthi usaqhelile akakabi umngakho. So akakabi nelungelo lokuthi ngahlangana. Azange sibe no-why njengalaba bamanje. Azange sibe no-why bosoboso sekuyaziwa mos ukuthi vele sezomthatha. Yazo azange sibe no-why kodwa saba
sorry mos. Noma ngasengapha ngenyumba sana. Hayi mos. Nomuntu phela wakwazi ubeqina. Wakwazi mos ukuthi sitshontshane. Azange sitshontshane. Kodwa sabamba lokho esifundiswa khona. Akakabi isikhathi sokuthi bafonelana. Hayi ukuthi abafoni besinawo. Besinawo. Kodwa bathi basiyonikezwa isikhathi sokuthi sekunafonelana. And sanikwe isikhathi. And kodwa ngithanda isikhathi esanikezwa sona. Akuzabe beyisikhathi se-5 years na 4 years. Sanikwe isikhathi esifishane. Sesele 3 months time. Not 3 months ningakhulu. Sasilungiselela umshado. Waba sekufonelana ukuthi ukutholeni, ukuthi ukutholeni, athi hayi ngitholeni. Ukuthi khona seku-right. Sasesifonelana nje. Sekukulungisela umshado. Hayi inteko seyi-right. Hayi inteko ngitholeni. Hayi loba ngitholeni. Even sekukulungisela umshado. Azange sibike izithuba santshontsha safonelana singazi nokuthi siyoshada nini. Sabaphila. Lento lokuthembeka esafundiswa khona ngoba sanikezwa ifundo leyiyalo. Bathiwa ningakwenzi lokho. Lokho nizokwenza ngesikhathi esukuthi. Ibona ukwenza ukuthi size sithembeke namanje umshado wethu usathembeka ngenxa yokuthembeka esakubamba. Ungaholi bakamoya abasinikeza khona. Ayikho nzima lento. Kodwa isekutheni ukuthi ukholelwa kangakanani kuNkulunkulu umkhulu uJehova ufeyile phambi kwakho. So that is why ngikwazi ukudlala indima yokuba umama. uNkulunkulu engiphakathi yokudlala indima yokuba umama ngokuphelele futhi ngiyadizela ukuthola ukuthi nokuthi. Hayi ngingumama nje uphelele. Angihlephukile. Angisikwelinye isayidi ngintombazane kwelinye isayidi ngumama. Ngiwani umama nje ngiphelele. Ngiphelelisiwe umameni. Angisintombazanyana. Ngadlula esweni untombazanyana. Ngiyazazi indaba zami ngumama ngiphelele. Ungagcida ubuhle yekela ubuhle wena. Ubuhle benziwe inkosi. Ungagcida ubuhle benziwe uThixo. Ungagcida umagugu komzimba yenziwe uThixo. Yekela lokho mina ngiyazazi ngumama. Ngiphelele akusumama sintombazane. Akusumama ntombazane. Ngingumama nje. Akusumama ntombazanyana. Ngingumama ngiphelele. Ngiyazazi ngingumama. Ngingumfazi wendoda eyodwa wabantwana ababili. So that is why ngithi umama muhle. Umama wesaba uNkulunkulu.
Nifika nini wasindoda. Nipika kitchen. Kitchen bali hapa kitchen. Hiyo sinema sina nipika kule kule sababu na mimi nakuluma na baba. Ama yako selfish. Ama kama nani. Umau ya kule wita maneni. Sometimes I feel that just mama. We are a question we should call this saying. Ama busha kama nani kazaki. Akaba na watu wanawake. Akaba na kaya wake. Asa kosha nishuse bachiza. Uma into kulukuna mupayona. Into kulukuna mupayona. Ikunuma ngomuntu wesifasa nowasabu kulukuna. Owesifasa nowasabu kulukuna. Nawa mama mama usawa mejime na batwana. Awunana na batwana waletela msabelu beisipone nesifte mungu. Katana na batwana mako kwenye nukuluku. Okusukuluku sana bona banezile phutha wena wanesa banezile nosenzi wena wayesa ubafundisa indlela yokuphila noThixo ubatshela ukuthi bangabalafuni ukuboneza mina bese bayeza indlela yokuphila ukwesaba uNkulunkulu indlela yokuphila ukuhlala endlini kaNkulunkulu abahlala endlini kaNkulunkulu bayaphila abahlala endlini kaNkulunkulu babasafe khuluma ney'ngane zakho. Indlela yokuphila, indlela yokubasafe, ukuhlala uNkulunkulu. Omama ohlakaniphile, obaney'nyana ezinhle, beyisibonelo esihle. Mama ohlakaniphile, angakhomphithi nomyeni wakhe. Abanye abayeni bangakhomphithi nabayeni babo. Kodwa ahlala indima yakhe yokuba ngumama ekhaya. Ebese uNkulunkulu lelo khaya yalibusisa. Ngoba umama uyinjabulo. Mayikhaya lingenamama bamkhize injabulo ayikho. Umama uyinjabulo yekhaya. Umama uyinjabulo yekhaya. Kanjalo nasemahleni. Uminohla lingenamama injabulo ayikho. Umama uyinjabulo yekhaya. So yiba injabulo yekhaya lakho. Ube siphambi ukwazi ukuma. Fayisana naso sonke izinto. Awuvelula injabulo ngoba yonke into imnandi. Awuvelula injabulo ebantwaneni bakho ngoba yonke into iyavuma ngoba yonke into ihamba kahle. Kodwa umama wesaba uNkulunkulu. Bakhona abantu abakhona. Umama wesaba uNkulunkulu. Akuyena umama onemali eningi. Ngoba ngaba nemali eningi manje ngasaba uNkulunkulu. Uzokwenza inonsense ngale mali. So umama omuhle, umama wesaba uNkulunkulu. Akuyena umama osebenza kahle. Akuyena umama ohambela phezulu ogqoka kahle nabo bonke omama. Kodwa umama omuhle. Umama omuhle. Umama wesaba uNkulunkulu. Umama omuhle. Umama wesaba uNkulunkulu. Umama omuhle wesaba uNkulunkulu okwaziyo ukwakha ikhaya lakhe, akha abantwana bakhe. Elithi phela wesifazane ohlakaniphileyo uyayakhe yakhe indlu kodwa isilima uyayiphilisa ngezandla zakhe. Ngoba umama ongamesaba uNkulunkulu uyaphilisa. Umama wesaba uNkulunkulu akahambe khompyutha kodwa ufocus entweni afuna ukuyiba kuyo. Akahambe khompyutha. Umama wesaba uNkulunkulu. Bakhona abantu abazwayo. Happy Mother's Day. Thando likamama luyisimangaliso. Ngamthanda umntwana kanti yamspoila. Lesimangaliso sisebenza kabili. Lesimangaliso singamosha umntwana, lesimangaliso singamenza be-right umntwana. Ngamthanda umntwana lo umama kanti yamosha. Umntwana maye wrong yamkhuza. Umntwana maye wrong yambonisa. Lithi iBhayibheli umntwana uyashaya ususumule egaleni. Ngoba umntwana ongakaze akazi uswazi umntwana ongakaze ashaye ubuna kuba kuningi.
kodwa uyamthintitha umntwana ngoswazi uzosusubula khona azoba space. Kanjalo nomzalwane ebandleni uNkulunkulu uyamthintitha ngezwi asusa ubuhlathi ekhanda lakhe khona ezoba space. Umsali. That is why uNkulunkulu athi engibathandayo ngiyabasola ngiyabayala. Ungabi nothando olumoshayo, ungabi nothando olulimazayo. Ube ungabi nothando olulimazayo. Ingane zakho zibe yihlathi zonke. Hey, umama unothando olumangazayo. Umama kunesikhathi la shaya khona, kunesikhathi la barafu khona, kunesikhathi la gola khona, kunesikhathi la barafu khona, kunesikhathi futhi la gola khona. And zonke lezi zinto ziyasebenza. Akufanelanga ukuthi kungasebenzi, kube khona kodwa ungasebenzi phakathi kwalezi zinto. Kodwa kufanele kusebenze bonke ngoba umakha ngothando olupheleleyo, umakha ngothando oluphilayo. Bakhona abantu abashola phezulu. So uma organized, teachable, yakwazi ukufundiseka bese naye afundise nezingane. Unothando uma akahlukanisa ingane ebandleni even noma sebandleni konakala ukuthi uthanda ezakhe kakhulu, konakala ukuthi lezi ezakhe. Uma bakhulunya ngoma unothando kubo bonke abantwana. Unothando kubo bonke abantwana, uma uyabagona abantwana. Nifunde bomama ukugona abantwana ningagonabeli kuphela. Kodwa manabantwana ebandleni bagoneni njengoba nigonabeli, nibagone nangabe ngabazalwane engabathwabanga nani bathi ngoba udlala indima yokuba ngumama. Bakhona abantu abangishayela endlini khulunywa ngomama owesaba uNkulunkulu. Umama owesaba uNkulunkulu uyazihlonipha ukuze naye ahlonipheke ngaphandle, ahlonipheke naphakathi kwabantu. Umama owesaba uNkulunkulu ebese le nhlonipho ayidlulisela le nhlonipho. Umama wesaba uNkulunkulu. Bakhona abantu abazola endlini. Sizoyofunda namhlanje 1 Kings chapter 2. First Kings chapter 2. Sifunde verse 1 sigcine ku verse 4. Chapter 2. Isihloko amazwi okugcina kaDavide, ukufa nokumbelwa kwakhe. Verse 1. Izinsuku zikaDavide zasondela ekufeni. Wayesemyala uSolomoni indodana yakhe ethi, mina sengihamba indlela yawo wonke umhlaba. Ngalokho qina ube yindoda. Ugcine isiyalezo sikaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uhambe ezindleleni zakhe, ugcine izimiso zakhe nemiyalo yakhe nezahlulelo zakhe nobufakazi bakhe njengokulotshiweyo emthethweni kaMose, ukuze uphumelele kukho konke okwenzayo nakukho konke okubhekayo, ukuze uJehova aqinise izwi lakhe alikhuluma ngami ngokuthi uma abantwana bakho begcina indlela yabo ukuba bahambe phambi kwami eqinisweni ngayo yonke indlela yabo nangawo wonke umphefumulo wabo, akuyukuntula muntu. Washo njalo esihlalweni sobukhosi sakwa-Israyeli. Funda nazo. David's charge to Solomon. This one. When the time drew near for David to die, he gave a charge to Solomon his son. 2. I am about to go the way of all the earth, he said. So be strong, show yourself a man. 3. And observe what the Lord your God requires. Walk in his ways and keep his decrees and commandments.
his law and requirement as written in the law of Moses, so that you may prosper in all you do and whatever you go for. And all that the Lord may keep his promise to me, if your descendants watch how they live, and if they walk faithfully before me, all their heart and soul, you will never fail to have a man on the throne of Israel. Amen. La amazwi akhuluma ngoDavide ekhuluma noSolomon. Athi uDavide Solomon, insuku zami zokuhamba emhlabeni seziyasondela. Ngakho-ke ina Solomon, ina uMespidi bedoda. Insuku zami ziyahamba ziyasondela ziyeza. So wena wenza isiqiniseko sokuthi uyigcina yonke imiyalo kaNkulunkulu. Lokho kuyokwenza ukuthi uphumelele. Kukhona konke okwenzayo uyophumelela. Uthi uDavide, khumbula kube isibonelo lokhu kuwe. Ukuthi nami ngiyahamba phambi kwakho. Usibonile izinto ezingehlele zenzeka kodwa phase ngawalahla amazwi kaNkulunkulu. So-ke nawe Solomon, into ezokwazi ukuthi uphumelele kuyo yonke into oyenzayo ukuthi ungawalahla amazwi kaNkulunkulu. Into ezokwazi ukuthi uphumelele kuyo yonke into oyidingayo ukuthi ugcine zonke iy'mbiso zikaNkulunkulu. Befuna ukusho lokhu wabasalwane ukuthi kahle wena ukuze uphumelele awukwazi ukuwabukela phansi amazwi kamuntu kaNkulunkulu, ngoba ileyo yinto ezokwazi ukuthi uphumelele. uSolomoni akazange wabukela phansi amazwi kaDavide athi ayisuka yini esengizoyizwa nawe wena lento ayikhulumayo mazisokhulunyiswa umdala ngizoqhubeka phila impilo yami. Kodwa uSolomoni wakwazi ukwabapha amazwi uDavide abuyela ngawo athi Solomoni sekuseduze ukuba ngaphe lomhlaba. So into ozoyenza manje noma selingekho Solomoni, wena kwakho qina uMespidi ube yindoda. Indoda yini? Zonke izinto uNkulunkulu ayikhulumayo nazo zonke iy'mbiso zikaJehova uyigcine ngoba yizona ezizophumelelisa. Further verse 3. Ugcine iziyalezo zikaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uhambe ezindleleni zakhe, ugcine izimiso zakhe nemiyalo yakhe nezahlulelo zakhe nobufakazi bakhe njengokulotshiweyo emthethweni kaMose. So basebenza ngamanye amazwi, you need your leadership in your life. Uyabona umzalwane ohambe ngenalija, umzalwane ongenayo ubuholi, umzalwane ongenayo ilida empilweni yakhe. Loyo mzalwane ushobona kaningi ngobani? Ngoba kanayo into ombonisayo. uDavide wakhuluma namazwi ekhuluma noSolomoni kungamazwi okuhlakanipha. uDavide wakhuluma namazwi ekhuluma noSolomoni kungamazwi azophila ngawo impilo yakhe, and amazwi wona
Qhubeka. Ugcine isiyalezo sikaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uhambe ezindleleni zakhe. Ugcine izimiso zakhe nemiyalo yakhe nezahlulelo zakhe nobufakazi bakhe njengokulotshiweyo emthethweni kaMose. You need a leadership in your life. Hlala phansi. Ukuze ungabi uncontrolled. Ungabi yihlathi lomuntu. You need a leadership in your life. Lento izokwazi ukuthi indima oyidlalayo nayo yonke into oyenzayo ibe yimpumelelo. Phefumula baphelamashi. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Uyadinga ukuba nabantu abazobonisa ukuthi indlela yakho ibe ne-success.
sesimeni sakho ngenxa yamazwi ashashayo Jesu athi ngithumile ingilosi yami abahleli ukuba izofakaza ngazo zonke lezi zinto engifundisayo ukuba bonke abawagcinayo amazwi ami mina Jesu bese ngiyofakaza phakathi kwabo shona amanye amazwi noma ngabe izinto zibakhulu kangakanani ebeseyaphelele uJehova noma thina amazwi akhe uyakhelela uJehova uyakhelela noma thina amazwi akhe uyafakaza abahluphani abathina amazwi akhe ayaphumelelisa lamazwi ayaphumelelisa uyazi basalwane silandela thina ukhondolo ngenxa yangabambi izinto uNkulunkulu ayifunayo ingakho umuntu kaNkulunkulu noma ngabe kuzothiwa akafundile noma mdala kangakanani kodwa uyibambi into abonisa ngayo ngoba kahambi yedwa kodwa aboniswa khona kwabhuliwe wabhulelwa khona emazolweni ubaba omnyazo umuntu kaNkulunkulu doesn't matter ufundile doesn't matter mdala kangakanani usahamba nesilabhasi yomdala ubaba omnyazo umuntu kaNkulunkulu mayakhomba indlela uDavide wakhomba uSolomon wathi Solomon sengimdala amalanga bayasondela ngapha kanti one into engiyifundile emhlabeni ukuthi uma uphila ngamazwi kaNkulunkulu uyaphumelela baphila ngamazwi kaNkulunkulu uyaphumelela kunento ezifuna ukuyisho bosalwane ukuthi ungambukeli phansi umuntu kaNkulunkulu omekiwe phambi kwakho bakisuke ngithi uyayidinga i-leadership ukuze impilo yakhe ibe yinhle ukwazi ukuba success kuyo yonke into ukwazi ukuba success ithi noma kuthiwa unebhizinisi noma unemsebenzi noma usesikoleni kodwa awubani ithi nisho njalo izwi usho njalo uDavide uthi uyaphumelela kukho konke okwenzayo uyaphumelela kukho konke okwenzayo uyaphumelela kukho konke okwenzayo uyazi ukuthi amazwi kaNkulunkulu abukeke ubule kwabaphuphayo kodwa kulabo abakholwa kuye ayiphumelela Jesu abukeke ubule kwabaphuphayo bese bathola yini abantu abasha noma abaneyinsizwa nababa abazophila ngamazwi ngaphandle bahambe ngamazwi kaNkulunkulu ukuze baphumelele kuyo yonke into abayenzayo banganyazi uJehova mayeletha isiyalezo Solomon azangamnyazi uDavide kodwa wamnikeza amazwi omphathisa umphanga kwazathi ukuthi sengimdala lapha emhlabeni namalanga ami aseyebala angikaze ngimbone Jehova eqoleshiwe uSolomon wathi sikuthatha indlela ebazilanda futhi Jehova
verse 3. Ugcine isiyalezo sikaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uhambe ezindleleni zakhe, ugcine izimiso zakhe nemiyalo yakhe nezahlulelo zakhe nobufakazi bakhe njengokulotshiweyo emthethweni kaMose. Ugcine ngokuthi uhambe endleleni zakhe. Ugcine imiyalo kaJehova ukuthi uhambe endleleni yakhe. Into ezokusiza Solomon, gcina amazwi ukuthi ungasuki ungakhweshi endleleni yakhe. Azabe wena umhlabeni indlela nguJesu, indlela nguJesu, ayake komunye hamba endleleni zakhe. Amazwi umuntu omdala, amazwi elida, uyohlezi usokola empilweni yakho yonke into uyohlezi udonsa kanzima ngoba ezilokhu ungakamfuni ukuba umuntu onomuntu. Indlela nguJesu, ayakho omunye ekhaya, komunye ekhaya. Indlela nguJesu, indlela nguJesu.
Uzasabana empilweni. Abanalo ukwakhiwa. Ungabanalo ukwakhiwa. Ungabanalo ukwakhiwa. Ungabanalo ukuboniswa. Ungabanalo ukukhuliswa. Ungabanalo ukufundiswa. Ungabanalo ukuqondiswa. Sewuthandazile. Wathi Baba, ubaluncedo kimi. Ebesayehla uNkulunkulu abenuncedo ngomuntu ukuthi indlela yakhe ibe yimpumelelo. So uyayidinga i-leadership empilweni yakho. Ungayikhohlisi ucabanga ukuthi kunezinto ozoyikhona umzimba without leadership in your life. Uyayidinga umbonisi. uDavide waba umbonisi kuSolomon. Azange abe namakhweshini amaningi. Kunamazwi nje wathanda uDavide wakhuluma Solomon. Wathi mawenze njalo, mawenze lezi zinto, uyoba nenhlanhla kuyo yonke into oyenzayo. Ngokuthi uzophumelelisa abagcina amazwi. Ingakho uJesu basathi, nami Jesu ngiyokufakazela kubo bonke abagcina amazwi wami. Udlulela njani? Uphumelela njani? Udlulela njani? Uyazi why? Bonke abagcina amazwi uthi uJesu uyafakaza phakathi kwabo. Mathumana uJesu mayifuna ukuthi uJesu uyafakaza empilweni usuke ekhuluma ngakho. Usuke ekhuluma ngezinto abantu abathembele zizenzele bese vele yena ayazenza. uJesu mayekhuluma ngokuthi uyafakaza empilweni ukhuluma ngakho. Ukhuluma ngokuthi la kunzima khona la kukhuni khona. As long uphethe amazwi wakhe uzongena la bathandela khona. Afakaze wena adele uphele naye. uJesu. Thank you.
Uwaphile amazwi kaNkulunkulu. Uwaphile esikolweni. Uwaphile emsebenzini. Uwaphile emphakathini. Uwagcine. Wethembeke. Uyigcine indawo kaNkulunkulu. Isifo sesiluka emakhaleni. Kodwa ugcine indawo kaNkulunkulu. Wethembeke. Wabulwela impumelelo. Uwagcine amazwi kaNkulunkulu. Isimo seyibheka. Ungabhekela emazwini kaNkulunkulu. Nakuwe nesonweni ngenxa yenkinga. Uyadinga umuntu okhulile enkosini. Ayikho into ezokwenzeka uzophila unguwesha. Uyabona sibonile. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Okuthi mase siqala sesishaya uthanda senkulunkulu ngumele edolo. Okusithi Nkosi ngidinga umuntu onegqoweni la ongaphezu kwenakhe. Ngidinga umuntu onegqoweni ngaphezu kwenakhe. uSolomoni wafundiswa wayibeze iyanga. Wathiwa nithatha zisale zibe umphako wakho noma sengekho Solomoni. uDavide wamnikeza iyanga. Wathi thathe zibe umphika wakho. Zithathe zibe umphako wakho. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu, umuntu ongakweseki. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Awukwazi ukuyibonisa wena. Ayikho into ozoyibona yenzeke. Ngoba wena yonke into uyayibonisa. Uyayibonisa lokho wena uyibonisa wena. Awukwazi ukuyibonisa wena. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Uyadinga umbonisi. Wathi uDavide Solomoni, qina.
ukuza kulomhlaba ukuthi ungasuka endleleni kaNkulunkulu. Solomon kezosiza lomhlaba ukuthi uphile ngemthetho kaJehova, ugcine imiso kaNkulunkulu, ujobone uzoba nenhlanhla kuyo yonke into oyenzayo. Sesibhedlela uzophumelela kuyo yonke into oyenzayo. Lithi ahamba kuyafike nalokho obhekayo nje, lokho obhekayo uzophumelela kuko. Akukho la uzophumelela khona awuzogcina iy'yalo zikaJehova. Wakhuluma uDavide lamazwi ezingeni lokuba mdala, wakhuluma lamazwi uDavide ezingeni lokuba yilindo, wakhuluma lamazwi uDavide ezingeni lokuba yinetho. Uyaphila ungane leadership empilweni yakho, awukwazi ukuphila umuntu ongela muntu, angeke uze uphumelela nekuyibona into oyenzayo. Yehla yiba phansi, yehla umoyisele ebesuyihamba lezo mboniso. Ngekusho kwayami ukwazi ukuphila umuntu ongela muntu. Akwazi ukuphila umuntu ongela muntu. And Solomon wabamba amazwi kaDavide. Waqhubeka wamlalela uNkulunkulu uSolomon. Wamsebenzela uNkulunkulu uSolomon. Wabakhela indlu, wabakhela ithempeli uNkulunkulu uSolomon. Wanikela uNkulunkulu. uNkulunkulu noSolomon wamphakamisa. Ngoba uSolomon wabamba amazwi abantu abadala. Wababhizi lomuntu omdala. Wababhizi lelinda. Wababhizi lemenzo. Awukwazi ukuphila umuntu ongela muntu. Uzohlupheka uzoyifidela wena impumelelo phambili yakho, ngoba kukho la oyokoliseka khona. Uyadinga ukuba nendawo opheka kuyo. Uyadinga ukuba nompheki ozopheka. Uyadinga ukuba nompheki ngoba umzalwane ongapheli uyihlathi kakhulu. U-uncontrolled akakhontroleki. Sabathe. Akafuni ukwamulela nokuvuma. Umzalwane ongaphatheki uyihlathi. Yonke into ayenzayo uhlathi. Yonke into ayenzayo ayizamayo kunzima ukuthi afike emphumelelweni yakhe, ngoba kunezinto angafuni ukuzamukela. So awukwazi ukuphila ube namuntu, uphile nje umuntu ongenamuntu. Awuzosurvive sisi, awuzosurvive futhi, awuzosurvive mama, awuzosurvive mntwana. Uyadinga ukuba nementor empilweni yakho, uyadinga ukuba ne-leadership empilweni yakho. Abantu abazokwakha, abantu abazobonisa, abazobheka, abantu abazobonisa ukuthi abantu abasho ukuthi uzolahlekela impumelelo yakho. Uyadinga ukuba nabantu abazobonisa, bazophaphalaza. Uyadinga bane-leadership empilweni yakho. Watsho uDavide Solomon, insuku zami seziyasondela zokuhamba emhlabeni, kodwa nje uma ungagcini iy'yalo zakhe, bamba amazwi kaNkulunkulu, uyophumelela kukho konke okwenzayo. Uyophumelela kukho konke okwenzayo. Uyophumelela kukho konke okwenzayo. Awubakithi uyophumelela kukho konke okwenzayo. Ila Solomon bendoda. Amadoda yilaphumelela ngokubambisana noNkulunkulu. Uthi noma ngabe wephathi inkentile amalokwe, kodwa wephathisa ubudoda. Amadoda uzofohla la angafohleli khona. Uzofohla la angafohleli khona, ubheke la angabhekeli khona. Ila Solomon bendoda. Hamba namazwi kaNkulunkulu. Ungathi indoda ukuphaphalaza. Ngoba indoda iphaphalaza. Indoda iphaphalaza. Ngoba bonke abakhiwa baphaphalaza. Kodwa bahamba endleleni uNkulunkulu abafake kuyo. Bonke abakhiwe abaphaphalaza. Ila kube yindoda ungaphaphalazi.
uphaphalazi nje kagama nje kusekhona abafuna ukuvuka ukuthi awukwazi ukubona umuntu ongenamuntu. Leso sibonile awukwazi ukubona umuntu ongenamuntu. Umuntu ongenamuntu umuntu ongaboniseki, umuntu ongezwa nanoma ubani, umuntu nje ongathathi lutho nje, umuntu ongekho lapho oniseka khona, umuntu ongekho lapho akheka. Awukwazi ukuba umuntu ongenamuntu. Uzophumelela kanjani? Uyayidinga i-leadership empilweni yakho ukuze ube success kuzo zonke izinto zakho. Davide wakhuluma amazwi okwakha noSolomon. Wathi hamba ngendlela yakhe ngoba bonke abahamba endleleni kaJesu bengakhishwa izipho baphumelela amadimoni engafuni, baphumelela amadimoni evalile. Abahamba endleleni kaJesu athi uSathane nokuyaplana ithuzi lokufa. Asho njalo yena uDavide athi noma ngabe sodise ithuzi lokufa ngesandla ngokuba wena ujona why noma ngahambi kweyakhe indlela kodwa uhambe endleleni kaJehova. Bonke abahamba endleleni kaJehova abafi noma kanjani ngoba uJehova uyababonelela ngenxa yokugcina amazwi neyimiso zakhe. Ngifuna ukusho lokho ngizungezisisa. Awuyisizi namhlanje. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Ngamanye amazwi uyadinga ukuba nendawo la uzobhika khona. Othi noma sewuphaphalaza izinto sewuyibonile ngendlela oyibone ngazo, masufika lapho bese uyabhika. Uyadinga ukuba nokuthi ubhikisa. Ngisho sona uyadinga ukuba nomuntu ozobhikisa. Awukwazi ukuphila umuntu ongenamuntu. Ezinye zezinto sizidayisa thina ngoba sifuna ukusebenzela lesisebenzela neligama elithi ngiyazibonisa. Ngizibonisa mina ngizwa ngami. Awusoze waba nempumelelo. Uyadinga umuntu ozokubhikisa, ozokubhikisa. Endayazi isibonile lokho kuyisibusiso empilweni yakho. Ngoba masuzophila nje uphile ngazathi uyiphara. Ube yiphara lomzalwane awukwazi ukubhikiswa i-leadership yakho. Uyiphara lomzalwane uzohlupheka. Uyadinga umbonisi. Lokhu ngazi uba nemali eningi ube nomsebenzi omuhle. Uyadinga umuntu onomoya kaNkulunkulu wokuhlakanipha. Ngoba imali ongaba nayo angeke izihlakaniphe okudlula umuntu onomoya kaNkulunkulu. Imali ongaba nayo angeke izihlakaniphe okudlula uNkulunkulu umnikazi wenhlakanipho yonke. Uyadinga ukubonisa empilweni yakho ukuze ube ne-success kuzo zonke izinto ozenzayo. Into ezokusiza manje hamba endleleni yakhe uzophila indlela uJesu ukhaya manje ikhaya ezokhaya vele ikhaya ezokhaya abahamba endleleni yakhe uJehova